Down with AfriForum, down. Down with racist, down. Kungase kusuke uthulo lezwici phakathi kwe-EFF kanye namalimi bebala elimhlophe ngolesihlanu. I-EFF igxeke amaphoyisa ngokungaqinisi isandla kubalimi bebala elimhlophe lokhu kuze emva behlasele baphinde bashisa imoto yamaphoyisa ngesikhathi beteleka ngesonto eledlule. Umholi weqembu uJulius Malema uthi ukube bekungabantu bebala elimnyama abenze lesenzo amaphoyisa abezoqinisa isandla. You are going to face white man, face to face. You cowards ran away. You cowards allowed white people to burn your cars. You are cowards. We are not cowards. Rabalata Makua, Senegal, on Friday. uMalema usakhuthaze amalungu e-EFF ukuthi bangasusi uchuku kodwa uma begconwa nakanjani kuyoqhuma nhlamvana ezinye ziyofekelwa. But you push, we push. You shoot, we shoot double. We will not to shoot anyone. We will not provoke anyone. We will not start anyone. Just don't push us. Just don't push our van. Just don't touch our court. You touch it, we touch you. You push, we push double. You shoot, we shoot double. We are not scared of death. We are dead already. Icala lokushaya elibhekene noMalema kanye noMbuyiseni Ndlozi lihlehliselwe umhla ka28 no29 kwephezulu. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC eGoli.